Izindaba zehora lesikhombisa sigwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli nazi ezinohlonze kusihlwa nje. As of the 10th of December 2024, the number of spaza shops issued with registration forms stands at 13,616. Umnyango wezokuthuthukiswa komnotho eGauteng usunxuse abanikazi beyiphaza ukuthi baphuthume bayobhalisa izitolo zabo njengoba sekusondele umnqamla juqu wangolwesihlanu owamenyezelwa umengameli wezwe. Amathenda akusinto efanele ukuthi iye kwabantu abathize kuphela. Kufanele ukuthi ispreadwe. Umengameli wezwe Cyril Ramaphosa usevule amabloho amane kwaMhlanga eMpumalanga njengengxenye yohlelo likahulumeni olubizwa ngewelisizwe. First, the G20 must lead on delivering financial justice. As you know well, financing is fundamental. Unobhala jikelele wenhlangano yezizwe uAntonio Guterres uthi iG20 kufanele yenze umehluko obonakalayo emazweni omhlaba. Usho lokhu njengoba iNingizimu Afrika isithathe intambo zokwengamela iG20. Mbukelisi kubingelele sikwamukele indabeni zakusihlwa enizethulelwa uNoxolo uMamtshali wakwaMwali. Sibonge kakhulu ukuthi uhlanganyele kanye nathi. Asingabe sapholisa amaseko asibheke kuzo ke ezanamhlanje. Umnyango wezokuthuthukiswa komnotho esifundazweni iGauteng unxusa abanikazi beyiphaza ukuba babhalise izitolo zabo. Lokhu njengoba umnqamla juqu weinsuku engamashumi nomuvo wamenyezelwa umengameli wezwe Cyril Ramaphosa ngenyanga edlule uzophelelwa isikhathi ngolwesihlanu. Izintathu ezedlule kuphangalale izingane ezevile emashumi esifundazweni iGauteng nokusolwa ukuthi zidle ukudla okunobuthi. Ukubhekana nalengwadla ke umengameli wezwe washaya umthetho wokubhaliswa kweziphaza kanti kuze kube manje isifundazwe iGauteng sesikwazile ukufinyelela ezitolo ezincane eziyizinkulungwane eziyi-15. Of December 2024, the number of spaza shops issued with registration forms stands at 13,616, of which 1,916 some of the applications are incomplete. Missing critical supporting documents, they have been returned. Imandla zethu ukubhaliswa kweziphaza kuyisinyathelo sokuqala sokuqinisekisa ukuthi umthetho uyathotshelwa. As I explained, Kanye, that between now and Friday, people are submitting their registration forms. And for you to be registered and be issued with a certificate, you should have met all the requirements. Okuhlangatshezwana nayo odabeni lokubhaliswa kweziphaza ukwesatshiswa kwezisebenzi ezisiza bokufika ukuthi babhalise amabhizinisi abo. Provincial government has sought assistance from the National Department of Home Affairs at all sides to address asylum, immigrants and refugee statuses of foreign nationals to eradicate the submission of false documentation for spaza shop registrations. Emakhulwini amahlanu izitolo ezivaliwe ngenxa yongathobeli umthetho esifundazweni iGauteng. Kwadluliselwe ngokusemthethweni namhlanje amabhuloho omphakathi amane endaweni yakwaMhlanga eMpumalanga. Lomklamo wamabhuloho wethulwe umengameli wezwe Cyril Ramaphosa nokuwuhlelo olubekelwe iminyaka emithathu oluzosatshalaliswa eindaweni zasemakhaya ezifundazweni ezahlukene. Izakhamuzi zakwaMhlanga zithi bese kuphele iminyaka sithwele kanzima uma kunemvula enamandla ngenxa yongaweleki kweminye yemfula. Abantwana besikole bebangakhona ukuya esikoleni izulu malina ngoba umlambo bugcwala. And sike saba nesituation eke yavela abantwana bahamba namanzi abayi3. So njengoba namhlanje sesibona ukuthi basakhele ibridge inkinga efana naleyo angeke siphinde sihlangabezane nayo. Ungqongqoshe uDean McPherson uthi nakuba besasilele emuva ngokohlelo lokwakha kodwa unethemba lokuthi bazokwazi ukuwaphothula amabhuloho asondele ekhulwini okuyisibalo esibekelwe unyaka mali ka-2023-2024. It's really a story of restoration of dignity and connecting communities to that dignity through accessing services, by kids being able to walk to school in a safe way, by pensioners being able to collect their grants and pensions. So this was really a celebration of that restoration.
Umengameli Ramaphosa ukhuze umkhuba wokukhishwa kwemisebenzi kahulumeni efana nalolu hlobo ngokuthi mangaqashwa ngokwazana kodwa kwabiwe imisebenzi ngendlela enobulungiswa. Imisebenzi izawunikwa abantu abangumndeni, abantu abangabangana iphele nayo ukuthi imisebenzi ikwazi ukuthi ibe khona ngoba sisonke sifanele ukuthi sisebenzele umphakathi. Izakhamuzi ziphinde zakhala ngenkinga yamanzi. Umengameli uthe sekushicilelwe isivumelwano sokuthi idamu eLoskop lihlinzeke ngamanzi kumasipala ithembisile yani. Iqalile namhlanje ingqungquthela ye-SACP esibanjwe ihlandla lesihlanu eBoksburg eMpumalanga Randi. Kule ngqungquthela kulindeleke ukuthi amabomvu aqhamuke nohlelo olucacile lokungenela ukhetho lohulumeni beyindawo ngokuyimela ngo-2026. Gelele we-SACP uthi kuhlalwe phansi kwahlaziwa ngaphambi kokuba kuthathwe isinqumo sokungenela ukhetho oluzayo ngokuyimele. We have taken a decision to contest local government elections. We're not coming, this Special National Congress is not going to debate whether to implement that decision or not. Jikelele we-SACP uthe SACP yawazi umthelelo ozoba khona ekuthatheni lesi sinqumo. Leli qembu lithi alithathelwa phezulu kulokusebenzisana kwalo ne-ANC. Lithi isimo sabanzima kakhulu ngenkathi ANC ibandakanya iDA kuhulumeni wobumbano. Liphinde laveza ukuthi lizela kwazi ukuhlala phansi ne-ANC emasontweni amabili edlule selokwadlula ukhetho obelungu nhlaba. We only managed to have a meeting with the ANC about 2 weeks ago. That's when we officially informed them of this Central Committee decision. Ithi busamile ubudlelwane bayo ne-SACP. The relationship between the ANC and the party continues. The fact that the party has taken a decision to contest the elections on its own is not a mark of the disintegration in this historic alliance. ICP qinisekisile ukuthi lesi sinqumo sayo asizukuhlakaza lobudlelwane besikhathi eside bayo ne-ANC. Kodwa lesi sinqumo siyindlela yokuyimela nje. Iqembu umkhonto wesizwe lithi selikulungele ukumangalela inhlangano yengamele ukhetho iIEC malungana nomkhonyovu wemphumela yokhetho olwalusingathwe ngoNhlaba. Ekhuluma ngaphambi komcimbi wonyaka leli qembu lasungulwa, unobhala jikelele weqembu Floyd Shibambu uthi sebenabo ubufakazi obuphathekayo bokuthi kukhona ukukhwabaniswa kwamavoti okwenzeka. Iqembu umkhonto wesizwe nelenza kahle okhethweni lukazwelonke lasola ngokuthi kwaba nomkhonyovu ekubalweni kwamavoti. Leli qembu lithi lizophindela enkantolo kuyophonsela inselele imiphumela yokhetho ngemuva kokuthi yaluhoxisa amahlandla amabili laphindela achithwa inkantolo yomthethosisekelo. In terms of the massive evidence that has been presented to the leadership, we are more than confident that when that is brought before a balanced, free, transparent, and open court of law, there will be a clear illustration that there was electoral fraud which was targeted on Mkhonto wesizwe. Uphinde waveza izinhlelo malungana nekusasa leqembu njengoba kulindeleke ukuba lincintisane nawo wonke amawadi okhethweni lohulumeni bezindawo ngo-2026. Iqembu lithi selimi ngomumo ukusingatha umcimbi wokugubha unyaka leli qembu lasungulwa enkundleni yezemidlalo eMoses Mabhida ngesonto. We are not going to provide transport for members and supporters of Mkhonto wesizwe from other provinces other than the province of KwaZulu-Natal. The capacity of the stadium and the logistical arrangements and preparedness that we have put in place will not be adequate to host the entire country. Amasango azovulwa ngehora lesikhombisa ekuseni kanti uhlelo luzoqala ngehora le-12 emini. Jikelele wenhlangano yezizwe uAntonio Guterres uthi iG20 kufanele yenze umehluko obonakalayo emazweni omhlaba. Usho lokhu njengoba iNingizimu Afrika isithathe intambo zokwengamela iG20. Guterres ube ingxenye yalomhlangano wesithunywa eziqavile zeG20 njengoba iNingizimu Afrika izoba yizwe lokuqala eAfrika ukusingatha ingqungquthela yalolu hlobo lomhlangano makhathaleni nonyaka ozayo.
Enkulumweni yakhe ugcizelele kwelokuthi amazwe omhlaba kuzofanele enze ukubonakalayo emhlanganweni ozayo we-G20. First, the G20 must lead on delivering financial justice. As you know well, financing is fundamental, from inclusive economic growth to supporting industrialization and food security or addressing inequalities. Inhlangano yezizwe iphokophelele nokuthi kunciphe igebe ngokwezinga lokwesekwa ngemali emazweni omhlaba. The group of leading experts to galvanize international support for action on debt, and I'm delighted that Trevor Manuel will be part of this important work. It's also time to build a more inclusive and equitable international tax system, and we'll be working hard, and different other institutions are working hard in order to make sure that we really make progress in relation to a more equitable international tax system. Guterres ufuna ukubhekisiswe nangokujulile isimo sokuguquguquka kwesimo sezulu sekukhahlameze kakhulu amazwe amaningi eAfrika. Ubuholi benhlangano yezizwe buzokwalisa ithemba lokuthi inhloko zamazwe angamalungu e-G20 ziyokwazi ukugcina izibophezelo zezethembiso seke kwavunyelwana ngazo kulolu hlaka le-G20. Bukelisa siqu ey'tolo kanti uma ngabe sibuya sokuphathela uWT. We all are very, very sorry about the latest turn of events. Umsolwa wokuqala ecaleni lokubulawa kaSenzo Meyiwa umuzika ukhulelwa Sibiya usenikezwe isikhathi sokuthi ayitholele ummeli omusha ngemva kokwedlula emhlabeni kobe ngummeli wakhe uAdvocate Thulani Mngomezulu. Siphinde sikubingelele mbukeli sikwamukele mangabe usanda kungena udabela liphambili besibike ukuthi Umnyango wezokuthuthukiswa komnotho eGauteng usunxuse abanikazi beyiphaza ukuthi baphuthume bayobhalisa izitolo zabo njengoba sekusondela umnqamla juqu wangolwesihlanu owamenyezelwa umengameli wezwe. Mbukela sikhumbuza ukuthi lezi ndaba zikhona ku YouTube na ku SABC Plus ngena kuze uyicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzoyithola. Ukuhlala okukhethekile ecaleni lokubulawa kaSenzo Meyiwa kuzobanjwa mhla ziyishagalombili kuMasingana unyaka ozayo ukuze umsolwa wokuqala umuzika ukhulelwa Sibiya aqinisekise ummeli wakhe omusha. Lokho kulandela ukwedlula emhlabeni kommeli kaSibiya uAdvocate Thulani Mngomezulu. We wish to express our heartfelt condolences to the Mngomezulu family, especially his wife, Sis Dumi, and the children, and we wish them well in this difficult time. Kube nomzuzu ukuhlonipha uAdvocate Thulani Mngomezulu obengummeli womsolwa wokuqala umuzi Sibiya. Emva kwalokho ke kube sekudingidwa ke indlela eyaphambili. Manje, we can't continue until you decide what should happen to your defense. You have a choice which you must exercise. I won't influence you, can't tell you what to do, but you have a right either to defend yourself or to appoint another defense counsel. But because I know that you, or at least your previous lawyer, Mr. Mngomezulu, had said your uncle was financing your defense, is that not so? That is so. Emva kokuxhumana nabameli bakahulumeni inkantolo ephakeme ePitoli ukuba kube nokuhlala okukhethekile ngonyaka ozayo ukuze umsolwa wokuqala aqinisekise ummeli omusha. Kuthiwa ke uSibiya kufanele akhethe kubameli abakhona enkantolo. Legal Aid South Africa indicates that they would dearly appreciate it if it were to be one of the councils that have already been involved in the matter here, that would simply obviate a lot of things, time for preparation and all those things, my lord. Owengamele ezempilo esifundazweni iGauteng uNomantu Nkomo Ralihuku uthi abezime iphuthumayo kulesi sifundazwe sebemi ngomumo ukubhekana nesibalo esiphezulu sabantu ngalesi sikhathi samaholiday asehlobo. Unxusa ke abantu ukuthi bazame phela ukuqhelana namanzi amponjwana ngoba azobadalela utalatiya. Owengamele ezempilo esifundazweni iGauteng uNomantu Nkomo Ralihuku uqinisekise
abantu abazobe bevakashele lesifundazwe eGauteng nalabo abahlala khona ukuthi bazobe bephephile ngalesikhathi samaholiday. Baninzi kakhulu abantu abeza apha eGoli ngoDisemba siyabacela abantu xa besiza apha bayazi uba mabangafiki apha badrive kakubi ngoba xa beqhuba imoto zabo mabayazi uba kukhona nabanye abantu abahamba nabo endleleni bangabalekisa imoto bayazi ukuthi kunemithetho yendlela abafanele ukuthi mabayilandele. Owengamele ezempilo esifundazweni uthi abantu abawuyeka impela lomkhuba ukuthi uma ngabe utshwala sebungenile egazini bese bedumela okhiye beyimoto bafuna ukungena emgwaqeni. Mabayeke ukuthenga utywala banxile bathi xa benxilile balwe okanye bangene endleleni badrive. Mbukela uqapheleke ngalesi sikhathi samaholiday amaphoyisa azobe engasinisi mahleza azobe engafuna ukubona lutho oluphambene nokwenza emgwaqeni ke uyexwayiswa ukuthi ke ungalinge ungena emgwaqeni uma ngabe ubona ukuthi weqiwe uphuzo oludakayo ngoba uzogcina uphelela eziphaqeni. Igama lami nguCalvin wakwaDludla eindabeni zeSABC ngibika ngiseGoli. Umnyango wezokuthutha eGauteng uthi ukuphepha kwabahamba ngenyawo kuseqhulwini kulesi sikhathi samaholide lokhu kuza ngemva kokunyuka kwezibalo zabantu abashonayo abahamba ngenyawo. Sondela amaholide asehlobo amaphoyisa abonakala kuzo zonke izingxenye zezwe. Imboni yamatekisi nayo izimisele ukubamba iqhaza. This time of the year that we don't want any of the crashes happening to our vehicles. We want to see our commuters reaching their destinations very much sound and safe. Isifundazwe eGauteng sifuna nokuqinisekisa ukuphepha kwabahamba ngezinyawo. The minister has launched the road safety campaign under the theme Every Day Without a Road Death. And as Gauteng, we are choosing to focus on the pedestrians and the jaywalkers because they are the ones who are increasing our statistics. Labo abazobe bedla amanzi amponjwana kuzofanele bazijwayeze ukusebenzisa izimoto ezincane ezithwala abantu. Let me just say we have the best rates in the country, so if you want convenience, if you want very safe and affordable rides, woza kushasha session sonke. Owengamele zokuthutha usenxusa wonke umuntu ukuthi abambe iqhaza ekugwemeni izingozi zomgwaqo. Ungqongqoshe wezasekhaya uDokotela uLeon Schreiber uthi umngcele iLibombo usukulungela ukungenisa ivakashi kulesi sikhathi samaholide. Sehambele iLibombo ungqongqoshe wezasekhaya wethule izinsiza ezintsha zezobuchwepheshe zokusiza lo mngcele usebenze ngendlela ephephile. Lezi zinsiza zizolekelela iBorder Management Authority kanye nabomthetho ngokulwa nezenzo zobugebengu kuwo. Ungqongqoshe usephinde wanxanxa izivakashi ukuba ziqhubeke nokulandela udaba lolomngcele eindabeni. It's not that's closing a border post as you may read somewhere. BMA isn't closing border posts. We are managing a situation that's happening on the other side of this particular borderline. And therefore we need to be nimble. We've asked that a plan be put together to look at what would a comprehensive alternative be. Authority ithi ikulungele ukusebenza komngcele ngasohlangothini lweNingizimu Afrika. Right, we are ready. We have made a festive season plan. We have put in extra resources, so we are here. Vakashi emngceleni zithi ukuza eNingizimu Afrika bekulula kakhulu namhlanje ekseni. I left Mozambique very early in the morning and there was no problem. Right now it's difficult crossing on the Mozambican side. I left in the morning and I have to leave my car at the border now and cross to Mozambique on foot. iBorder Management Authority yayalela abantu ukuthi besebenzise umngcele eMananga esikhundleni seLibombo. Umhlahlo wesimo sezulu sakusihla nakusasa simi kanje sanibonani kulindeleke ihlambize emvuleni namandla kakhulu kusukela esifundazweni eSelimpopo kwehlele njalo lapha eMpumalanga kwehlele njalo esifundazweni esiKwaZulu Natal kanti sobe lithenje qwaqwa ngamafu kwezinye ingxenye ezimaphakathi lehlanjana zemvula nje ezifundaweni ezimaphakathi nezwe ngasentshonalanga yezwe azikho imvula elindelekile sobe lithenje qwaqwa ngamafu kusasa engxenye eziningi ezinyaka entshonalanga yezwe naseningizimu kanti moyiza namandla kakhulu lapha ogwini oluseGqeberha namaphethelo
kanti esifundazweni eseLimpopo kwehlele Northwest kwehlele njalo eFreystata kanjalo nasesifundazweni siKwaZulu Natal kulindeleke ihlanjana zemvula ke kusasa kanti ke ihlambi zemvula inamandla kakhulu ilindelekile esifundazweni esisempumalanga ke kusasa sixwayiswa lapha ke ngeshisandlo elingasebhebhethekise imlilo equbula engxini esenkabeni yezwe kwehlele ifundazweni eyisentshonalanga yezwe nemvula enamandla kakhulu ukusukela nje empumalanga kwehleleke KwaZulu Natal kanti zingase zidale ngisho ubungozi kulezi ngxenye ake sibheka amazinga okushisa aphansi kulindeleke ukuthi ke liphole esifundazweni eseFreystata ngo16 degrees Celsius lapha ke eBethlehem kanti ke kwezinye ingxenye eziseLimpopo lizobe lishisa kakhulu eMusina ngo24 degrees Celsius KwaZulu Natal kulona lishisa kakhulu kwesikamthetho eRichards Bay kwehlele njalo lapha ya kuSajonisi empumalanga koloni entshonalanga yezwe kulona lithi nje ukuphola lizilibande kakhulu lapha eSutherland ngo11 degrees Celsius kanti ke kusasa kulindeleke ukuthi lishise kakhulu khona lapha eRichards Bay ngo39 degrees Celsius esifundazweni esilapha empumalanga yezwe kanjalo nasena kwesise eLimpopo 43 degrees Celsius lapha ke eMusina likhipha umkhovetsheni ke kulezi ngxele kanti ke kusukela nje eGauteng kwehlele njalo ifundazweni emaphakathi nezwe lizobe lishisa ke nokho kulelithi lithi nje ukufudumala engxini esentshonalanga yezwe ngisikuqisa lapha senamhlanje sifikezo lesezulu makusekube ngokuzayo kadla mina umntana uthayixabene. Sibonga kakhulu umbukeli ukuhlanganyela kanye nawe kusasa bazobe bekhona ke oza kwethu ngolwimi lwesiXhosa nibe nobusuku obuhle nisale kahle.